My sister. Okay. Unjani? Ngiyaphila. Cela nje uzazise ukuthi ubani wakabani usuka kuphi nendawo. Bhuti mina igama lami nguSinethemba Mkhize. Ngisuka eUganda. Nginenkinga yokuthi ngashiywa abazali bami ngisemncane. Ngikhule ngihlala no-anti wami. U-anti wami ungikhulisile kwaze kwafika esithenini usehlele ekhaya akasebenzi ewumuntu ozama ngokudayisa utshwala nogwayi. U-anti wami ugcine esehamba ephuma eboleka izimali zabantu abarongi exabana nomakhelwane. Ilapho engcine sengiyeka khona ngisho isikole engenawo ngisho imali yokuthi angifake esikoleni.